Kusasa kudlala iPirates neChiefs. Ubani ozowina? Asiqale la, ubani igama? nguSiya Mdumisa kwaMdumba. Okay, kusasa kudlala iPirates neChiefs. Usaphotha yiphi wena club lapha? Ngisapotha iPirates Yini wakhetha iPirates? ngoba noma wayithanda iPirates ngisamncane. Oh, manje kusasa ngoba bedlala uthembe bani nje ozokubambela iChiefs kusasa? Ngithembe uMfokeng, u-Apholisi noMahopa. Hopa Ndoski. Yeah. Mawubheka ke iscore kusasa sizothini? Isiqiniseka ngakabi naso kodwa mhlawumbe lapho 2 kuya phezulu. Kuwina bani? Kuwina iPirates. Awuyesabi iChiefs? Asiyesabi. Awumesabi uSilver? Cha. Awumesabi uMdusha Balala? Cha, sibasabi bonke. Manje amagoli azongena nini mhlambe isiwambe sokuqala sesibili? Mhlawumbe kungabe sesibili. Oh, okay. Akulungile-ke. Sizozwa ukuthi-ke bathi kuhamba kanjani. Awusho ungitshele-ke umdlalo umthanda kakhulu bani? Angazi ngoba bonke ngiyabathanda. Kodwa ngabe uMfokeng. Oh, okay. Phakathi ka-Apholisi noMdusha Balala uthanda bani? Apholisi. Phakathi ka-Apholisi noMfundo Vilakazi uthanda bani? Apholisi. Phakathi ka-Apholisi noMremi uthanda bani? Morem. Phakathi kaMremi noMfokeng uthanda bani? Mfokeng. Phakathi kukaMfokeng noma wakho uthanda bani? Uma. Basho kakhulu basuthi uma yini? Kuningi akangenzela khona. Uyikho konke kumina. Ngazi ngachaza ngithini. Siyambongela. Ubani uma wakho awumtshele? uNontobeko Mtungu. Hayi, siyambongela uNontobeko. Hayi ivale mfana.